Samo yam yaphela Figa uwe imizamo ake sishone kancane sisakhonza nje emasontweni sasithi imizamo yami iyophela mengifika kuye. Then the bishop washumana ngelinye ilanga engizomethula wathi asikwazi ukuloku sithi iyophela mhla sifika noma sesikuyena sesikhona bazane kuNkulunkulu imizamo yethu yaphela mhla sifika hayi ukuthi iyophela mhla sifika kuyena. Hallelujah. Ngoba sesafika kuNkulunkulu esasiye kuye egameni lika Jesu. Ngifuna sisho kancane bazalwane sisho kancane lento eshiwo umfundisi uNgcobo bazani namandla uma ungabheka nje phansi la kugcwele imbalabala yamakhandlela intaba esikuyona sisentabeni la khona kuhlangene izinto eziningi kufika abantu abaningi kodwa uNkulunkulu mayibeka lo mbono wathi ngizoma kuyo lo ntaba ukuze ngibonakale nguNkulunkulu ngivele ngiuNkulunkulu nakuye le ntaba le egcwele lezi zinto le sizothi uNkulunkulu wale ntaba uzokuyibonakalisa uNkulunkulu le ntaba uzokuyibonakalisa webazalwa mhlawumbe siyezwini lenkosi abajala ukuba la ekhaya bayazi ukuba le ntaba ungavumeli usathana kurobhe awubuke nje ufike udela umbhede wakho uphume ezingubeni udliwa amakhaza bese usula uvetela uzoba isibukeli. Awu amen. Uyazi lento ngifike ngayibona mfundisi uNgcobo ngifike eGoli bathi mina ha hey yazi lesiya esiyenza asiboni eGoli bebekhala inyembezi bethi mfundisi ngangigula ngilele embhedeni ngine COVID ngathi ngidonsa ifoni nje ngabona intaba yaseMaritzburg ngaphila. Inkulu into uNkulunkulu ayenza kule ntaba inkulu uNkulunkulu into ayenza kule ntaba imi zamo yaphela siphakame sesandla sethu sesizwini lenkosi imizamo yaphela asisebenzile imizamo yami yaphela imizamo yami yaphela mhla ngifika kuye hayi ukuthi imizamo yami iyophela mhla ngifika kuyena imizamo akesisho sonke yaphela ngaphandle kokuchitha isikhathi asibingelele egameni lika Jesu abefundisi bonke abakhona phakathi kwethu baba umpostoli umyeni khulu lentaba siyabingelela egameni lika Jesu kuyintokozo kakhulu mhlala uphakathi kwethu befundisi bonke abavele endaweni ezehlukene khona abavele eThekwini abala ngaphakathi kwethu egameni lika Jesu izolo bazalwane ngivela eThekwini ngiza ngapha bese sengiapproacha i-toll gate ngilifte umfana eGodola lapha ebhalile ibhodi NP bese ngithi hey lo mfana bazombamba inkunzi athi ngimthathe ngimlifte
ifoni yami nje ngiyibekela ngasegiyeni bengiqeda ukukhuluma nefoni bese ngiyiphonsa la khona abantu engihamba nabo bahleli la ngemuva isitulo esingahleli umuntu esiphambili kuphela ipassenger seat now mase ngesikhathi ngimlifta umfana mesema athi ngicela ukubuza mfundisi ayi sengizimfundisi athi ngicela ukubuza ukuthi awuyini eyideni mase nginayo ngiyangakhona ngena usheshe sengiyakudabukela ngoba ngibona isikhathi mfana bazokubamba inkunzi angena umfana avedana athatha ifoni aphuma abaleke egameni lika Jesu na baningi abazalwane ngiyazi abazalwane ade beza la baningi kakhulu kunalabo esibabonayo akade bengifonela abantu badukile ngiyazi la bekhona basixolele kakhulu abazalwane nginalo bo challenge bazalwane bekunabazalwane ade beqhamuka kaMashu akade beza ngekhumbi ama direction bengawazi bezongifonela ekseni ngiyacabanga ukuthi bangifonelile abasangitholi egameni lika Jesu kodwa ke konke lokho inkosi iyabona ngaphandle kokuchitha isikhathi bazalwane allow me ngethule my bishop egameni lika Jesu wase Nazaretha ungomunye wobaba abadlala impilo enkulu noma abadlala indima enkulu empilweni yami egameni lika Jesu ngiyakhumbula nje sishada nomama 2012 ubishop ungomunye angisho ukuthi ubishop ke mengimbiza ngithi ubishop ngoba sisinohambo lude naye bazalwane egameni lika Jesu he ministered so powerfully lapha emshadweni wethu nomama sakhonza ngaphansi kweministry yakhe isikhathi eside wangefundisa lento yokuthandaza amen nokuthanda uNkulunkulu ngiyakhumbula nje siyisentabeni eSwazini lapha yasasiyothandaza khona kuningi engikubonile nakutshalile empilweni yethu nomama egameni lika Jesu na uma sisathandaza sithandaza ngithi Nkosi konje ubani umuntu ozakuma kule ntaba ngalenyanga kaJuni la abantu khona behlele ezindlini besaba one third wave ngoba kukhulunywa ngo third wave manje abantu sebeyasaba ongazi ukuthi third wave ungaphezulu kaJesu number 2 abantu basaba amakhaza balele bafudumele sathi laba eingcosana the remnant esokhuphuka nayo ubani umuntu ozoma akhulume ukuthi nangalesi sikhathi uJesu usayinkosi ngabe sengimcela ubishop uyasuka nje la meqeda uya eHarding la ekhona esayo ministerisha khona ngithi angese imbambezele egameni lika Jesu ngicela bazane siqhwaba izandla egameni samukele ubishop Magagula egameni lika Jesu esenza ngapha zincane lezo zandla egameni lika Jesu shaya izandla samukele my bishop simuthande simukhonze simuthande help us Lord uma ungcwele uthangisho lento help us Lord in fact iyavuka nje kakhulu in my heart ukuthi kube ibandla laseMaritzburg belikwazi ukuhlola libone ukuthi sibambene nani my God ngabe wonke umuntu okholwa inkosi uJesu kule ndaba namhlanje yebo Nkosi and I'm busy ngicabanga leyo nto ngiyazindla ngayo nje ngiyazindla ngayo then sekukhulunywa indaba yama altars leli dolobha lihlaselwe umoya omubi we witchcraft my God yebo thakathi now njengaloku silana nje it's altars, it's an altar versus altars. My God. Yes. So it's power versus power. Come on. Manje ke asikwazi
Apostle Paul ma address abase Corinth uthi azithengisiswe ikhathi ngoba the days are evil. Ufuna sithathe moment ngoba sinawo lamandla ukuthi singamisa noma yini. Letho makhathatha. Sinawo lamandla ukuthi singamisa imicibisho lendizayo endize emini nendize ebusuku esiyibonayo nesingayiboniyo. Esikhathi abantu belele khona izinto ezikhulunywayo la. I want us to take a moment. Ungenisa imimoya nje in our city to pollute, ngcolisa. But we can cleanse the city. Kota broto shata. Fisa ukuthi izwi likaNkulunkulu lithi kuba seRoma 8 verses 11 lithi lo moya owavusa uKristu kwabafileyo phela itshe lalivala ithuna lika Jesu akubizwanga Maria akubizwanga Martha ukuthi aliginqa alifani nelika Lazaro la umoya kaNkulunkulu waliginqa yena. So that same power that quickened him wamnika ukuphila waphinde waginqa nalelitshe. iBhayibheli lithi lawo mandla. Few steps. I want us to take a moment in God and kastula bahata and release la mandla and change the atmosphere and change izinto ezakhulunywa nezinto ezaboshwa nezinto ezenziwa nezinto amakhothe phatho shataba. Take a moment kelebra sotoba kota ungasadilea akekho umuntu omncane ukuthi angerelease lamandla akekho umuntu omdala futhi ukuba ngerelease lamandla debo shatha lababa sakathaya asilwe nabantu kodwa asilwa nemimoya ele mashena shedobakho shatha. It's called spiritual warfare. Simasise kunqobeni simemezela ukunqoba simemezela ukunqoba simemezela ukunqoba sirelease amandla ngaphakathi wethu yamokhana sethebeleheli yamahashata ilaboko shata lababosaya vulekani masango aphakathi mikhothama zeya namakoshata vulekani ngeni inkosi yenkazimulo shina lamokhothe bayashata imbani lenkosi yenkazimulo shila khumathethe liyabashata. He is the Lord strong and mighty. Temo shata mayana hasa. He's the Lord mighty in battle. Leprose kematoko shata bayala adekada bikota mashekete liyamahande liba kosha. We charge up the atmosphere yalo muzi waseMaritzburg amandla sezulwini sithi kuzogcina uSimakade kuzogcina uJehova ingako ngazwilinye sithi rise o Jehovah and let all your enemies be scattered. We scatter all the enemies of God. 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 From the north, from the south, from the east, from the west, we take authority. The authority that we are given by the living word of God. We stand upon the word and we scatter. We scatter. Yes, that's right. We scatter. We scatter. We scatter. We scatter. We scatter. We scatter. That's right. That's right. That's right. Take it deeper. Take it deeper.
imimoya yobungoma, imimoya yezinyanga, imimoya yezalusi, imimoya yobumnyama, imimoya yabathakathi, i-enter our feet in the name of Jesus. All altars are broken. We thank you for this all chains are broken. The kingdom of God it shall stand forever. Andla hlukahlukene are represented kule ntaba. Sibingelele kakhulu fivefold ministry yonke. Those who have labored even before me in this altar. Siyanibingelele egameni lika Jesu, amen. Obaba, omama, abantu abasha, sanibonane eMaritzburg. Sibingelele kakhulu ngokukhethekile ndoda kaNkulunkulu and the woman of God uNkulunkulu abeke kubo lo mbono wokukhuleka kule ntaba. Ubaba uPakisi nomama nabo bonke abasebenzisana nabo, we appreciate them. Ngifuna kafishane nje ngiyabonga kakhulu mfundisi wami Pakisi, thank you for ithuba osinike lona ukuthi size nathi kube khona esokusho. Uma ngiqhamuka lapha ezansi, I was with my sisters. My sisters actually but travel from Swaziland just to be here only for this service. They came just to attend this service and they are going back after this service. Now ngiyabachela uma siza lapha ngoba nabo bathrowe ilento kaNkulunkulu kule ntaba. Abezanga ngoba bezokuthi kushumayela mina. Hallelujah. I'm sure but they'd still come even if I was not the one speaking. Now ngiyabachela ngithi uma siqhamuka lapha ngithi yaze yanoNkulunkulu into. I wish our city could see this. Ingazibonwe kude kakhulu, ingabonwa la. Oh, amen. And ngiyacela mfundisi uPakisi niqhubeke nibrande ngayo uNkulunkulu. Niqhubeke nje nibrande ngayo uNkulunkulu. I know how much you fear and you reverence God. Ngiyakwazi ukuthi umlalela kangakanani uNkulunkulu. Niqhubeke nje nibrande ngayo uNkulunkulu. uNkulunkulu aqhubeka abe ibrand yayo. You will see atopata likataya sena. You will see great things. Lokho kubonile sofa naloko okuzwile kuncane kakhulu kunaloko uNkulunkulu azokwenza kubonakale kule ntaba. Ufuna ukukhuluma kafishane, mhlambe singavula uIsaiah 60. Baba Mpostoli Umyeni, it is so good to see you Baba njalo. I always say you are a well of power. Every time I come close to you, I feel that great sense of power oozing out of you. Amen. Oh lama sena yakosha yade. Oh ngasengamuzo wangibizayo ela soba yashana. Isaiah 60 now kunento uNkulunkulu ayibekile enhlizweni yami yokuthi isikhathi sokuba ibandla lakhe lirise to inkazimulo evukile. Mhlambe kube singayilethe esingisini besingathi rising to inkazimulo that is risen to the risen glory. Insuku zayo inkazimulo lezi ingako ngeke usizwe kangako sikhuluma ngokuthi uSathane wenzani, ngoba kuningi okumele sikukhave la enkazimulweni. These are the days of glory.
uprofeti uHabakuk uthe uma khuluma ngazo lezi insuku zethu usaze saphila esikhathini esimnandi. Ngizwa uNkulunkulu njalo angizwe enye into, ngizwa amandla. Sase saphila esikhathini esimnandi. Ngoba abanye bakhuluma ngo third wave nje. I third wave isithola kahle sikwi wave ye revival. Hallelujah. Elizoto bayakota shit. I third wave isithola kahle. Ifike kahle uma isifikile noma uma iza izosithola kahle. Isithole hena sola. Sisegagasini lemvuselelo. Aleba shata. So now we are in the days of glory. Isaiah 6 uthini verse 1 no 2 mhlawumbe wasifundela ofundayo like. Verse number 1. Amen. Vuka ukhanye. Yes, Lord. Ngokuba ukukhanya kwakho kuyeza. Inkazimulo kaJehova iphumela phezulu kwakho. Mina ke instead of usithi ukukhanya kwakho kuyeza ngoba that was a promise. That was a promise. Izwi likaNkulunkulu ngokomprofeti uPetro lithi abaprofeti laba bono Isaiah baphenyisisa befunisisa ukuthi kambe isikhathi sini lesumoya kaKristu oyebabonisa sona. Bible ke lithi babengaziphenyeli bona kodwa babephenyela thina. So sabonelwa lokho esikubamba namuhla asikubambi ngoba kukusha nje kodwa into endala le. Sabonelwa khona abasibonela yona bayibonela kude kodwa iBhayibheli lithi noma bayibona kodwa basizuzanga isethembiso. Safika thina ola hasketaya safika athi obhala kahle kumaHebheru sesize kuyo size kuyintaba yeSiyoni size kuumuzi kaNkulunkulu sifike eJerusalem lasezulwini. Angisashi Jerusalem leli lidinga ipassport lasemhlabeni. Sifike kuleli lasezulwini elidinga ukuthi umuntu akholwe inkosi uJesu abesuzalelwa khona eSiyoni kuze abe isakhamuzi sakho. Sesifike la sizakhamuzi zaseSiyoni igama lenkosi alibonga. So now ngicela uphinde ungifundele mfowethu the same verse. Verse number 1. Oh la hash. Vuka ukhanye ngokuba ukukhanya kwakho kuyeza. Inkazimulo kaJehova iphumela phezulu kwakho. Elesingisi lithi arise and shine, for your light has come and the glory of the Lord has risen upon you. The glory of the Lord has risen upon you. Bangifundela the same scripture ngiseKapa bangifundela ngelesiXhosa lithi vuka ukhanye. Angikhuluma nje ngenye into kodwa lithi vuka ukhanye ngoba ukukhanya kwakho kufikile. Bese lithi ubuqaqawuli bukaYehova buthe khapha phezulu kwakho. Ngathintwa nje ilo yachapha ngoba lento umichaphakele kuya yabonakala nje ezwakala ukuthi andikule mizuzwana esele mfundisi uPakisi ngiyakholwa ukuthi baningi ezobachaphakela andayizugcina kule ntaba izochaphaka ize yehlele ezantsi endaweni eziphansi. Because njengalokhu sikule ntaba nje ungabona wena ngathi sikwi geographic location kanti sikwi dimension, sikwi spiritual dimension. Oh, angiphindele into ngiyayizwa ivele ezulwini. Ungazi ucabanga ukuthi sikwi geographic location sisendaweni entabeni eseSanzwili eDambuza ingaphezulu kobuDambuza lento. It's a dimension. Uma sikhuphuka nje it was a physical action. Sikhuphuka intaba in the natural. Kodwa in the spiritual we were stepping in. Hallelujah. To a higher ela zopra tashketa. To a higher. Omunye wabuza wathi yini lena nenza ukuthi uma nishumayela bese nithi fahla ilimi. Asho ukuthi hayi astila vili. Ikhuma zebrataya. Ngamphendula kanjalo. Ikhuma al-Ezeya.
ibrakusta yasekhaya wadideka even more ngoba lezi zinto lezi ziyadida kwi carnal mind umuke wangizwa ngithi bona i-challenge yokuthi kumele na ukhuphukele la ngikhona uzobamba lezi zinto vuka ukhanya for your light has come kunokukhanya okukhona phezu kwePietermaritzburg phezu kwe-KZN phezu kwe-South Africa phezu kwe-Africa phezu kwehlabathi lonkana. There is some divine light that has come, but loku kukhanya, and there is glory that has been released, but loku kukhanya nalo buqaqawuli bubiza ukuthi kube nabantu abazovuswa. Ngake ngathatha uhambo nomhlobo wami siye eGoli, and la ndleleni sesizongena nje Jobe kwalala, ngiyashayela mina walala umelala. Get this umelala alibona qala iGoli kanti sihamba sobabili. Ngalibona qala ngawabona ama tall buildings, ngayibona iCarlton Center, ngayibona iVodacom building, ngabona izitezi zaseGoli, ngabona ama bridges aseGoli, but lona ulele and idolobha agcine likhona engqondweni yakhe iPietermaritzburg, kanti sekube ne shift asisekho ePietermaritzburg sesiseGoli and oh leshathaya and kuzabone iGoli esengilibona lo ole akudinga ukuthi ngimquotela amavesi, kudinga nje ngimnyakazise kube nalento ebizwa ngeawakening, ngimvuse ukuthi sesifike kwenye indawo asisekho la besikhona. Awunazi indaba ezimnandi ebandleni lika Jesu. Ngifuna ukunikeza ama-updates nomuntu ongalazi ibandla ukuthi liyini nokuthi likuphi. Asisekho la besihletshwa sidikibale khona, la besikhulunywa kabi sidikibale siphela amandla, kodwa sesifike endaweni engcono lapha amehlo enhliziyo yethu akhanyisiwe. So uma siye emkhulekweni nje asisezi njengabantu abazogcina icala, kodwa sesiya understand ukuthi this is not a project, this is our life.